olelo dlozi uzula baba zule makangeni kepha sele awuzalo moya ulezo zangu esezithinta baba nthinta makangeni kepha sele awuzalo moya Usengumnyama baba kumnyama baba umnyama nzansi Usengumnyama kamangwazana hey ngiyazi sankosi yami lo phefumula usutshala bathakathi eselidlala bangisojayo mina awuyasile isankosi yami phefumula usudlala bangisojayo mina walelo dlozi onokuthinta mabathinte makangeni yathi baba nomama Mungu dlozi onokuthinta mabathinte tinkalweni kepha seliyawuzona umoya Mungu uledodango esesithinta mabathinte tinkalweni kepha seliyawuzona umoya Mungu osengumnyama baba kumnyama kwamangwazana yes Ngingenela wethu sikamdala la ngizonifakela lama podcasts awu-3 ngicela ukuthi lama podcasts engiwafakile nivule wona umuntu akayizwele bona ukuthi bathini abanye abantu mayelana nelaba phansi ngoba kubuthakathi ukufundisa abantu into engamanga ngabaphansi nomzali nendalo nje yonke lokhu ngikufake nje ukuze kungabi ngathi imina kuphela engikhuluma ngalokho laba bo-Edna Cayce abantu abafuna ko-1940 abantu abezelele ko-1800 baningi labanye ababazi ngabaphansi aboBuddha aboYoshua lo namhlanje enimbiza ngoZeus uJesu ngoba uthi Jesus uthi hey Zeus babebiza bona uZeus manje ke kumnandi ukuthi nizwe nabanye abantu ngoba akusinto nje suka kimi kuphela kwabaningi ngangale koBuddha kwakukhona ku-BC angazi leba asebefunda lezincwadi ezibhalwe lezikhohlakalo zabulala abantu zajika zona zaba nabosanti abantu abafile bese ziqala manje funa ukudukisa iningi ngoba zilekelela le nkohlakalo yenziwa lezincwadi okuthiwa zingcwele kanti zincwadi ezingcolile yabona indaba yokukhonza uNkulunkulu wamashasu uNkulunkulu wafika wadla kwa-Abraham ihlazo nje lelo anyway kukini kuyikhethela la ngikhuluma ukuthi nezangoma ezazi iqiniso ezibabonile abazali bazo nabantu ababonile nje abazali babo nababonile izipoko nemishini esikwazi ukurekhoda ama-voice wabaphansi ikwazi nokushutha ama-images wabaphansi zibuzeni bantwana babo ukuthi bumbulu noma yiqiniso noma ukungazi yini ukuthi le ndaba yini ukuthi abantu balele bovuka ngosuku lamacilongo inkohlakalo imfundiso zezeleze nikhohlisa idala sikamdala ukuze nincunte nje nincele imali yazo
lo nithi uYoshua wathi uYoshua ngiqamba manga ngisho nangalesi sikamdala esunguYoshua enisibiza ngoZeus muJesus have Zeus anazi ngisho nango amen uNkulunkulu waseGibhithe kodwa niphethe nichumisa inkohlakalo ezweni kamdala amaqiniso obhekana nani kwelabo phansi amaqiniso lodwa ngelika mdala akekho ongaguqula ukuthi umuntu mefa umphefumulo wakhe ube lidlozi loyo angaqala ngokuthi aguqula ilanga liphume entshona langa lishone empumalanga ningathi ngamabhuku abhalwe izikhohlakalo bese nithi nizoguqula indaba alikhona Lord ibhuku ngisho nokushiwo yimina ngeke kuze kuyiguqula indaba lamanga ukuthi khona nabantu abangonkulunkulu niyabona lamanga ayabhebezeleka ayaphambili nithi kwenzakalani abantu bethu nibafundisa amanyala lamanga uma nibafundisa amanga nje ngokuthi nje ninazuza ngawo nithola le makolegi umdala kanikelwa ngalutho le kolegi lokeshumi umdala kanikelelwa ngalutho ngambuzi ngamuntu nganani angisayikhulumi ke bahamba bayothwala bese beyabuya lapho uNkulunkulu wabo sekumoya wetshe umoya wetshe ngikhuluma ngabantu laba abathwebula amadlozi bese manje idlozi aphenduke nabe uNkulunkulu walo sefanele enze intando yakhe noma ngabe isilwane noma ngabe yini wena usuzenza uNkulunkulu phezulu kwezinye idalwa zikamdala sefanele zenze intando yakho phonisa ukhulekelana umkhuleko othi babotha sezulwini thethelela izono zethu nikhulekelana leyo linto ngoba nibhukuda kuzo nisho kanjani ukuthi mayenziwe intando yakhe emhlabeni njengasemazulwini laba nina nibabambe ngemithi ecabe ngabe niqinise ngabe nenza wonke udodweni ngabo nezilwane zikamdala nenza wonke udodweni ngazo zona ke ziyenze nini intando kamdala anibona nini kwamakhwaba zinuke namakhwaba ngisho nama Roma yibulala amaJuda nikele ngawo bese kuthiwa omoya bakaNkulunkulu yilabo abavuma ukuthi uJesu ufikile enyameni amaJuda ayibulawa wasacrifice lawo even kuJudaism babenawo lo mkhubo okubulala abasacrifice abantu yazi wethu zamdala ufishane kwami akemlalela abanye benichazela niyekele ukufafaza ushevu lama religion wena lento enifafaza ngeke ufunde eBhayibhelini nifafaza ushevu nifundisa izingane upoison niyazibulala mayifika kwelapha phansi zihlangane nezinkinga ezenziwe yinina zincane zingaka namba nazo niyemasontweni nifaka ko Sunday school nabalaphi bendabuko sebenze nje eyabi inkohlakalo yokuthwala nokufaka abantu isimoya nobaqinisa ngesimoya bakhande ngabantu izibungu umkhuba lokho ukuthi fanele ukuthi uhungu labantu bagule beze kuwe bese uthi abalapha uhungu labantu bazogcwala esontweni bese uyakhokhumala nje uphenduka udodo wevile ofuna ukondliwa kodwa wena kubheka ukuthi ingcebo leyo anyway kukini umuntu nomuntu ngesikhethana kodwa amaqiniso ohlala phansi ohlala obala phambi kwesidala nesidala kwelapha phansi ngoba umsawa inkosi uphezulu kwabayisabayo kule ndaba lapha phansi lo dumo kuyobona kamdala phela niyekela amanga ukuthi inyoka iqale kusiwe akho nyoka iqale kusiwe la yinini enithi nizama ukuyiqalekisa soze futhi nakhona uqalekisa izidalwa sikamdala ezizinyoka akho nokukodwa enikwaziyo ukuthi kwadala kanjani including myself angazi lutho ukuthi kwadala nini kuphi kanjani nginifakele ukuthi vulani Voldemort Crate Vredefort Crate is Buddhas FRE Vredefort Crate ikhona la eSouth Africa yenza ngo-2023 billion bese ngibuka ukuthi Adamu wenu nalo Eva wenu bayokuphi
baze banifundisa inkohlakalo ukuthakatha empeleni lento le iyafana nabantu abavusa abantu babathakatha babasebenzise bababulale babachuye basebenzise izicubu zabantu ngoba vele lezi zinto zayibulala abantu bese zakha lezi zinkolo yini umehluko bantu abakababa hayi anyway okwami ukwengula lesilaza kwelikamdala ngoba silaza sitshoto lento abanifundisa yona ngaba phansi nomdala bhekani namhlanje imishini instruments asiyanikhombisa ukuthi nishumayela isilaza isitshoto lento enifundela amabhayibhelweni abantu bakuningi ufakile kule YouTube ngizama ukuchaza ngalifakela nezipoko asazi laba abantu ababona abantu ehogweni usibantwana sesihogweni nani ukhuluma nje imbudane yakhe ngoba efunde le ncwadi engcolile nabo labo bantu abakhuluma ngalezo zinto sebengcole njengazo le ncwadi futhi ngathi sebengcole more kunale ncwadi bona incwadi zingcole kancane ngoba kuzo le ncwadi uyasho ukuthi angizelanga mina ukuzokhonza kepha ngizokhonza bese khonzani uJesu uthi seningcole ngaphezulu kwezincwadi zezikhohlakala zinuke namakhwapha kwebantu bakababa zinuke namakhwapha ngiqinisile futhi angikudluli lokushoya ngixolisi futhi nakalodi ikholwa nakalodi religion as long as saqamba manga ngaphansi nomdala ayikho into engizoyixolisa lapho ngixoliseni obaba bandinde emagangeni namhlanje inxa zenu zalenkolo edukisa ilive obaba bandinde emagangeni ngalaba lapho bendabuko abangakwazi ukulapha izifo abacuya amathuna abagulisa abantu abahlalisa abantu bebenze izinhlanya ngoba befuna izinhlanhla uhamba ukuthi uthatha izinhlanhla zabantu abalapha bendabuko laba noma bathakathi fanele uhlukanise umuntu olaphayo ungaviki ngendabuko igama indabuko ngathi nala ni understand waningazami briefly nichaze kahle qala ukuthi yini umlapho wendabuko yini umthakathi yini umkhunkulu sekugcwele abakhunkulu namhlanje bayanconywa abakhunkulu ngoba banemali barishi nabantu bagijima bakhunkulu ngoba bakhunkulu bahambe beyifaka lapha ama postcard beyifaka ku radio beadvertise nabakhunkulu baqhamuka emazweni angaphandle hey waze kwancola futhi angifuni uqamba mama angixolisi kuloko angixolisi kubalapha bendabuka angixolisi kumakholwa ngikhuluma ngeli kamdala zihloniphe hlonipha abazali bakho namadlozi akwenu uguqe namahle kumdali kuphela akusho ukuthi ngamadlozi akweminye imizi lomgijima emathuneni lomthatha amathamba abantu ndizizwe ngicanga ukuthi angiyazi lento ngiyayazi lento yabona nje amanga awubuthakathi ayafana nomkhunkulo ogaya umuthi ahlanyisa abantu ngoba lamanga ahlanyisa ingane zabantu zithi zisindisiwe sezofa ziye kuJesu Kristu ahlanyiswa uyihlu Pawulu wathi ake ukufa uyolanda anyukele nanemafini namhlanje mangakhamba ngelona waveza nibonakala uJesu emafini kwenze ukuthi nokuthi akanthathi ngani uzuzi akanthathi uzuzi sekaningi vele emafini ulandile alihambi ngani naye hambani phela nozuzi angithi uyovela emafini anithathe njengokuhlushwa kwayihloyeni uPawulu amaRoma amnquma ikhanda asala umhlaba ushunqelwa amanga kaPawulu ngiyawaspreada lamanga ngoba ngizuza ngawo aniku lokuthi wathi dayisa konke onakho ubaba mpofu nicushe thangisha abampofu yini into eyenziwa woJoshua yenziwa yibo bonke opastor barish bapha abampofu konke abanako na noma bona batraina abampofu konke abanako na hayi man aniyele ngalaba bahambe namhlanje sebethi abaprofeti babo babe bekhuluma Yoshua yabona laba angazi abafundanga iBhayibheli abafundanga lutho ba daydream nje mina nyam hlonipha uYoshua nyam bahlonipha uBuddha
Ngiyabahlonipha oZarathusta. Wonke umuntu wayikhuluma iqiniso ngelikamdala nabaphansi. Ngiyamhlonipha leso sidala sikaMdala. Anginandaba ukuthi hlobo umuntu muni sikuliphi ilizwe sikhuluma liphi language. Bonke babiza ngokuthi they were great masters. Bese qhamuka umuntu afuna ukuzoqhathanisa loyo amthandayo athi wayengcono kunoYoshua all the time. Nitarget uYoshua. Why ngingathiwa ngcono kunoBuddha owayehlala ebusuku akhulume nabaphansi na? Yena ngafunda nencwadi zoBuddha ngoba uYoshua yena ngokwakho aba student sama Buddhist. Yena ngafundi ngabo Zoroastrian. Yena ngabafundi ngabo Sai Baba. Baningi abogisa. Baningi. Bese ngihlanganisa. Kodwa ngizomela leli book. Hayi leli book lira. Hey, thathani le book lika Muhammad. Nithi nalo li right. Why ngiyachoose kulama book? Ngithi kukhona iQuran, kukhona iTorah, kukhona iBhayibheli. Nalo ichoose lakhe. Bese kulana amanye wrong. Angaboni uwrong baleli lakhe. Banini namaqiniso neqiniso lodwa ngenxa kaMdala wedala sikaMdala. Angilwi nani. Ngibeka nje uqoko nesithebe kuye kumuntu kuyikhethela. Nani zangoma ngokwenu. Angaze ngabona mina umuntu odelela abazali bakhe adelela abazali usiyasuka lapho usiyathwasa useyisangoma usucabanga ukuthi idlozi ugimba wenyama uzolokuhlabela. Idlozi ucabanga ukuthi isidakwa yolokulenzela utshwala. Wena ugimba wenyama ugimba negazi. Wena isidakwa uyohlala lokwaphuzana notshwala. Anazi ukuthi ngamadlozi akanikhuluma iqiniso ngedlozi. Idlozi akusho ukuthi ufuhlela utshwala ufuhlela inyama ushisela iphepha bese uyalithakatha seliyakuthanda-ke sekuyibheka mina ngedwa wakho. Wena usuNkulunkulu wedlozi. Ngalaba lapha bamkho wendabuko zinuke namakhwapha. Zinuke namakhwapha. Qinisile. Kukini kuyikhathela wedala sikaMdala okukhulu nesikhathi futhi nisebenzise. Bukani lama podcast amathathu engifakele wona. Nizwe nabantu baningi even uEinstein, ama scientists akhuluma ngalokho, nama physicists ne quantum physics. Yazi ngazi yini? Le pride yeni invala amehlo. Le pride yeni inenza lihlule ukukurizina. You've got no common sense. Into eniyenzayo phela ningama bookworms okufunda into wrong encwadini nizengazi nokuyibona ukuthi leyo into wrong. Nihlula ngokwenza observation in nature. Nibuke izinto ukuthi zenzeka kanjani naturally. No, fanele niyozenza ngomuthi, fanele niyoguqa, nicela imali kuNkulunkulu, nicela umcebo. Angeke uthi blessed pastor, man of God, uhlupheke uNkulunkulu wakho. Then lo uNkulunkulu uyisebenzi sakho. Nina noNkulunkulu abazisebenzi zenu. Labo uNkulunkulu abangamadimoni enihambe niyothwala ngabo. Lokho enibuya nalo emazweni nithwale ngabo. Nako konenza cebe. Ngaphapheni umdala. Nakancane. Akekho wazi umdala kuleni nako lapha phansi, akekho ngakhuluma nomdala kuleni kulapha phansi. Umdala kanama favorites, akanabantu abazondayo. Akekho wazi ngomdala. Wedala sikaMdala bukani indalo yonke nendalo yonke asiyazi yonke. Uzoze umuntu seqamba mangithi phansi elwandle kunamafema akhanda ukuthi nokuthi emkhathini kunamafema akhanda ukuthi nokuthi nisaphila kahle. Yazi odokotela benqonda ngathi basadinga ukuthi bahlole ingqondo zenu. Nezangoma ezibhula ngempela izangoma ngoyiphumini funda memhlophe emanzini. Safanele zibhule zinibone ukuthi niyagula. Bazalwa niyagula. Ngihlula ngisho ubona izinto ezenzeka ngescience kuyiscience ngazi one thing ama cellphone la nawo nezimoto lezi eninazo, those are the things enzaziyo nemali leni eninayo. But ezinye izinto ezenzeka technically no, hayi akusiqiniso lelo. Nazi nezibhamu ingadwa ngaze enibulala abantu ngithi nama bodyguards. Niyazi ukuthi ama bullet can kill. Kodwa niyiboni ukuthi niyagula mase kuza kweli kaMdala. Niphikisa iscience, niphikisa izangoma ngo, niphikisa ama gnostics, niphikisa
bonke abantu abakhuluma iqiniso kodwa ngisho uYoshua ngokwakhe niyamphekisa umethi yena u-Eliya lo obezofika angizikufundela iBhayibheli kaningi ifundele izinto kaningi ikhuluma wayisho kanjani ukuthi yena u-Eliya obezofika niyamphikisa ukuthi wamuntu uMosi no-Eliya amadlozi ngiyaphika ukuthi u-Abraham wayedlozi Hades nalamadlozi ayenawo I don't care damn ngawo abo Lazarus nesiceli nethi ngikhuluma ukuthi abantu balele bovuka ngosuku lamacilongo wethala zikamdala wethala zikamdala angibe phezu kwenu izikhethelo ngibeke uqobo nesithelo angiforce umuntu angibabysithe umuntu futhi ngeli kamdala umsankosi uphezulu ngoba ayisabaye kudlini nakulabo phansi lodumo kuyobona kamdala kuphela kuzo zonke idalo zakho umdala ngiyabonga abantwana bakababa Tango, ese